sithi akusenani sibona umngcwabo omkhulu ngathi isho bengaziwa umJapani namanje sithi justice for Dlamini twins kwelinye sithi rest in peace ngoba kusenani kulobu bunzima umndeni uNkulunkulu azabe nani 2025 besibabaza sibabazile ukuthi ayicha uzenenye impela ihambe kahle G20 engena Trump umzansi wayibamba yaqina waphinda wahamba kahle umcimbi omkhulu ngabogcina sibone noLonathemba Shezi enomona oqina empophomeni ku All Black zamqeda uqina kodwa lo nyaka buhamba nenjabulo nosizi unyaka wenjabulo nesigigaba sibone nomshado omkhulu nezipheko ibheke eMandaba kushadelwa indamlenze ibutho limvuma sibone sibuzwa nenzana ezweni abaphuzile emgwaqeni belala bebaliwe ezikaduma isikhwama sasehulisi zangazivuma sithi rest in peace DJ Warasi noma kunje wena Nkosi uyazi 2025 besibabaza sibabazile ukuthi ayicha uzenenye siyabonga Mpungose nalapha empophomeni ngasekhaya.